Hey bafu, yini lesiphuthuma kangaka ukuthi ungaze ungibizele lapha ngoba usungenze ngathi ngashiya isipani. Hey baba, chazani umuntu wakini bekubiza ngevezandlebe. Akuthuke uthi uzobabona. Lowo muntu usuke kwedelela baba. Ngeke ngidlale ngawo. Nawe komele uthathe umnyakazo kube khona ozokwenza. Azawuvela ngivulelele enye iphezulu engalindele. Kumele ngekhona. Ngothatha konke ngokwami. Ngeke uthi umama akazangishele lutho. Futhi akekho umuntu ozobheka ukuthi uthatha ngenkani. Bafu, ushokozwayo. Yabo ngoba usushona kimi. Mina ngitshela usuku. Mase sijokolela khona. Akunankinga mina bafu. Komele sikwenze lokho. Nami ngisabuyela esipanini. Ngoba usushilo nje bafu. Akunankinga.